Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi neze My Brother's Keeper. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ngiphethe kamathize My Brother's Keeper, izinto nje ezibalulekile okumele uzilindele ke lapha ku My Brother's Keeper kuloke leli week esikulona. Sola ngizoqala ngendaba ke ethinta uDidi benoThoba. Sola kumathiza ke baveza ukuthi ke uDidi benoThoba bazosondelana kakhulu njengoba kuThoba ezobeke zamela yena kuDidi umsebenzi kubaba wakhe. Ukuzwana kwabo uThoba uzohluleka ukuthi ke zibambe, uzogcina ke emtshelile uDidi ukuthi ke uzizwa kanjani ngaye and ke futhi umthanda kangakanani. Baphinde baveza ke la ukuthi ke uDidi benaye kuThoba bazogcina ke beqabu ngihlule ngiye lapha kwindaba ke ethinta uNqubeko. Laba veza ukuthi ke uNqubeko uzogcina ke sindile lapha kushevu wakhe kuMamchunu. Babeke sebeveza ukuthi ke uNqubeko uzobeke sephuma esibhedlela ngenkani noma izeke odokotela bazobeke bemtshelile ukuthi ke isikhathi sakhe sokuthi ke phume asikafiki and uMamchunu ngeke ezekuthole ukuphumula njengoba uNqubeko ezobeke sephumile esibhedlela. uNqubeko uzobe ngathi ke uyahlanya, uzohamba ke lapha komshe eyohlasela yena kuMamchunu, uzobe efuna ukuthi ke boshwe. Baphinde baveza ke la ukuthi ke umshengu uzozama ukuthi ke encenge yena kuNqubeko ukuba ke exolele yena ke lapha uMamchunu. Ngeke ezexoleke yena uNqubeko, kuzoba ke nedrama eningi. noDoreen naye ke uzobe ke efuna ubulungiswa for indodana yakhe yena ke uNqubeko. Aphela lapha ke mbukela amathiza ayo ke My Brother's Keeper akuloke leli week esikulona. Ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke ngiyazi bongela.